Ummbila. Ukufakwa komquba kwimvunde. Ummbila unamavithamini namaminerali amancane kodwa uthandwa kakhulu, kanti futhi utshaleka kalula ngisho ezimweni zomhlabathi ongemuhle. Ummbila umila kahle kakhulu emazingeni okushisa aphakathi kuka-15 degrees kuya ku-25 degrees futhi uyaye umile kangcono ezindaweni ezipholile lapho kuthwasa khona ihlobo kuze kube isehlobo. Tshala ummbila emasentimiteni angama-60 phakathi kolayini abangama-75 bamasentimitha. Ummbila kumele utshalwe ngamaqembu ukuze umile ube mningi bese ingadi ingabi nezikhala ezivulekile. Beka intambo yokukala ngaphezulu komhlabathi uyilule ibe amasentimitha angama-60 esikhonkwaneni, uyixhume nesinye isikhonkwane endaweni engangamasentimitha angama-75. Yiba nesiqiniseko sokuthi zombili izintambo zishaywe ifindo futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubese uzibeka phansi. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha angama-30 esiteshini sokutshala ukuveza inhlabathi. Uma umhlabathi wakho uminyene, kumele uwugabe amasentimitha angaba ama-75 kulayini ukuze ummbila ukwazi ukuhluma kahle bese kuba amasentimitha angama-30 ukushona phansi. Yize ukushona phansi komgodi kugcina kungamasentimitha ayi-15 eziteshini zokutshala, kungeke kube nesidingo. Ukumba imigodi kwenza ummbila umile kangcono eziteshini nokuthi utshalwe ngaphezu komquba. Imba iziteshi zokutshala amasentimitha ayi-15 ukushona phansi njalo emumva kwamasentimitha angama-60. Uhambe ngokulandelana intambo yokukala bese lokhu okumbile kuhlale kusesimeni esihle ngoba uzobuye ukusebenzisa. Iziteshi zokutshala mazibe amasentimitha ayi-12 ububanzi, amasentimitha ayi-15 ubude, amasentimitha ayi-15 ukushona phansi. Phinda lokhu njalo kolayini abangamasentimitha angama-75. Ukulungisa umhlabathi one-acid kudingeka ufafaze isipuni esisodwa somlotha wezinkuni noma se-bone meal noma ithispuni ye-lime eziteshini zokutshala. Kuyancomeka ukusebenzisa amamililitha angama-500 emvunde eziteshini zokutshala. Ungabuye usebenzise umquba omusha one-nitrogen eningi esiza ukumila kahle kommbila. Thatha isandla somhlabathi endundumeni ugqibe okufakile ngamasentimitha 3. Shiya umgodi omncane ongamasentimitha 5 noma ongangebhokisi likamentshisi ubude. Tshala izimbewu ezintathu esiteshini ngasinye, ngasesandleni sokudla, maphakathi nendawo nasesandleni sokunxele. Mboza ngeleveli yendunduma bese ufaka ingubo engamasentimitha 2.5 ngaphezulu eziteshini zokutshala. Akudingeki ukuqhelelanisa izitshalo ngoba zibukeka kahle uma ziningi. Ingubo yomdala. Ummbila ungahlukana ngaphezu kwengubo yomdala, kanti awufani nezinye izimbewu zemifino ezidinga imigodi engamasentimitha 5 ukuze zimile. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali ingamaphesenti ayi-100 ekumbozeni namasentimitha 2.5 ubuqinsi ukuze ukhula lungamili bese kuhlala kunomswakamo. Uma ummbila ukhombisa ukuba nombala ophuzi, faka i-euro noma umquba osatiye. Phusha imbotshana yomgodi ibe amasentimitha 3 ukushona phansi ngokuhlukanisa ngesandla esiteshini sokutshala ngasinye. Faka ithispuni eye-euro emgodini ngamunye bese umboza ngeleveli. Uma usebenzisa umquba osatiye, faka amamilimitha angaba 350 esitshalweni ngasinye. Phinda lokhu njalo uma izitshalo sezilingana namadolo ubude.
Isamari. Gaba njalo olayini bakho abangamasentimitha angama-75. Imba umgodi ukushona kwawo kube amasentimitha angama-15, uhlukane ngamasentimitha angama-60. Uphinde futhi kube kolayini abangamasentimitha angama-75. Faka isipune somlotha wezinkuni. Faka amamilimitha angama-500 imvunde noma umquba. Gqiba kusale nje amasentimitha 5 ukushona komgodi. Faka izimbewu ezintathu bese uyavala kube i-level. Uma ufake i-sweetcorn asikho isidingo sokuthi unganciphisa mase kumilile. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.